Ya, ya bafowethu. Indoda, umfana, umuntu wesilisa, ubaba, mkhulu noma ubani as long uwumuntu wesilisa, akakuphiwi ukukhuluma. Indoda ikhuluma ngamehlo nangomlomo kodwa hhayi ngamagama. Indoda ikhuluma kanjani na ngamehlo? Iyabona, icala lendoda nje lisesweni, mike yabona isiyafuna. Ithi misibonile indoda ayikwazi ukukhipha amagama ayizincithi noma acijile iwabhekise kumuntu emthandayo okanye-ke yamthanda, ngoba liyaphela uthando, liyashesha futhi ukuphela uthando endodeni, luqedwa izenzo zomuntu amthandayo. Right. Sikule ndaba yokuthi yini edala ukuthi umuntu wesilisa ahlupheke. Okay, yini eyenza ukuthi umuntu wesilisa ahlale nomuntu wesifazane ebe ehlupheka umuntu wesilisa engenamali kube mnandi ekhaya, ethi ma esesebenza yena umuntu wesilisa athole omunye umuntu? Yini edala leyo nto? Umuntu wesifazane akudalelwe ukuba inhloko yomuzi, ningangizwa kabi. Umuntu wesifazane akudalelwe uhamba phambili. Ninephutha elilodwa othandweni, bantu besimame. Umuntu wesifazane uthi ngokusebenza bese uzibona ngazuthi useyinkosi, King Misuzulu. No. Bese kuba nezinto ezisalayo la. Indoda mingasasebenzi, angazi ukuba inhloko kuyalahleka yini, angazi. Kodwa abantu besifazane banayo lento, abanye, cishe bonke sengike ngababona mina abasebenzayo, abanamadoda angasebenzi besebenza bona, banalento yokuthi ngiyahlukunyezwa and le ndoda kumele izwe ngami, kumele ipheke, kumele ikline endlini, kunezinto kumele izenze, kumele ngiyithume nani nani. Uma kuwukuthi awukwenzanga lokho, zishayela izandla manje. Bese kuba namagama owasebenzisayo, kuya ngazuthi ukhuluma ne-first born okanye ne-last born, utshela lo muntu lo. Yabona indoda uma ingasebenzi i-sensitive ngale ndlela yokuthi kwakudla kwakho akumnandi kuyo mingasebenzi, ngisho ukuthi akujatshule kanjani. Indoda uma ingenamali ayikho into emnandi emzimbeni, ngisho ucansi. That is why uzwe abantu osisi abaney'mali abangazi i-lay queen noma yini bekutshela ukuthi angeke uzube mnandi njengomahlalela. Loya muntu akanama-feelings, uyadlokoza nje, you understand? Akayifili lento, ufuna lento ayifunayo yena, ulahlekelwa ubuyena umuntu wesilisa uma engenamali. So uma kuwukuthi wena awuyibheki indlela okhuluma ngayo, usengozini kakhulu yokuthi i-revenge uzoyithola, hhayi manje ngesikhathi esifanele. Ngicabanga ukuthi niyaphenduleka. Indlela enibhiheva ngayo bantu besifazane uma nisebenza, uthola ukuthi indoda ayisebenzi, iyona eyenza ukuthi nikhale kusasa. Futhi umfazi akaliwa phela, ibhadi nje lendoda uma izokutshela ukuthi hhayi mina Masibisi sengiyahluleka manje angisakhona. Thina siyayithulela, sivusa omunye umuzi kwenye indawo. You understand? Ufe indlala, ngoba inxeba engizokushiya nalo lizobonwa wonke umuntu wesilisa ukuthi wena nenxeba laloya muntu, kodwa ngeke bakubone ukuthi wena obe-wrong, wena obeyimbangela nje ukuze kube njena nje, wena. Umuntu wesifazane umeke waba nemali, ziningi izinto ezenzakalayo bafowethu ezibuhlungu kakhulu kuthina, uyabo? Kuba buhlungu khona nje ukuthi uyindoda ungabi namali, kubuhlungu nje. And leyo nto leyo ivelela wonke umuntu wesilisa, akekho umuntu owazalwe nemali, kumele usebenze ukuze ube nemali. Abantu besifazane abayiboni leyo nto leyo, abanye. Angifuni ukuyazi ukuthi ngi-against abantu besifazane,
Ngiyeza futhi nakini bantu besilisa, kukhona engifuna ukunibonisa khona. Abantu besifazane bayalimala nabo mhlawumbe abakwazi ukuyikhuluma lento. Ngiselapha umuntu wesifazane uthola ukuthi uyasebenza, ufika endlini ngo-5. Mefika endlini, ngoba inkinga ifike ibe la ekuthenini umuntu wesifazane athi ngikhathele. Leyo nto leyo ibuhlungu kumina, ingenza ngikhumbule zonke iy'nsizi zami manje. Uma kuthiwa ngifuna ucansa ngitshela ukuthi ukhathele, ngiyazi ubuya emsebenzini ukhathele. Njengamanje sekukuningi kakhulu okusemqondweni wami, njengoba uthi ngikhathele sithandwa sami, sekukuningi. Le emsebenzini lena awazi uye yini ethoyilethi? Mawukuthi uya ethoyilethi akekho yini owakulandele? Ngiyayibuza mina, lo muntu lona mhlawumbe usuthile la uya khona, lo muntu lona mhlawumbe ukhona into ayicabangayo, lo muntu mhlawumbe akasangifuni ngoba anginamali. Kuningi mhlawumbe lo muntu ngiyamlimaza, mhlawumbe akangifili. Uthole ukuthi ukhathele ngempela, yabo? Kuba nezinto engizifremela zona mina ngizakhe, ziphile kimi, ngibe nama-vision ngabo, ngize ngikuphuphe ujola. Kanti awujola Nkosi yami ukhathele usebenza ekontrakini. Uyayibona leyo nto? Ngenxa yokuthi angisebenzi, ukuthula angeke kube khona lapho. Indoda uma ingasebenzi, ukuthula akubikho unless mawukuthi vele ayikuthandi ukusebenza. Akusiyo indoda, isiyoyo lezo, ngikhuluma ngendoda. Uyayibona into enjalo? Ngiyeza nokuthi-ke yini edala ukuthi bantu besilisa nibe nemali, bese ekugcineni abafazi bathatha imali zenu bezonikeza thina omahlalela. Uthole ukuthi umfazi akasebenzi, wena muntu wesilisa uyasebenza, ushayela ama-truck-i, usematekisini. Umfazi wakho asale lapha endlini abizwe uSikhinkile okanye abizwe uPhungalenja, azomnikeza lama-1,000 owasebenzayo wena ukuze amnelise. Ngizonitshela ukuthi kusukaphi. You understand? Wow! Nizofa nya othandweni, nizophela nje, nya finish.